أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إذ قالت الملائكة يا مريم إن الله يبشرك بكلمة منه اسمه المسيح عيسى بن مريم وجيها في الدنيا والآخرة ومن المقربين. U-Allah abusise ukufundwa kwezwi lakhe egameni lika Allah onomusa onesihawu. Allahu Akbar. La u-Allah usiza amaKristu laba abathi uJesu uNkulunkulu noma uyindodana kaNkulunkulu. U-Allah uthi vulani ingqondo ke. Yimi engadala uYeshua. Lo Jesu lo enikhuluma ngaye waziwa yini? NamaRoma layo anitshelela ukuthi kwakukhona uJesu lo onganamlando namhlanje. Ungalihamba lonke izwe laka Israel mawukhuluma ngoJesu abazi ukuthi ukhuluma ngani. Lonke izwe laka Israel uhambe ko Nazareth, uhambe ko Bethlehem, uthi ukhuluma ngoJesu bayakumangalela nje ukuthi ukhuluma ngani. Umuntu odume kangaka kodwa akanamlando. Hey wemaKristu ake nivula amehlo. Umuntu odume umhlaba wonke kodwa akanamlando. Akusenziwanga ngisho isithombe nje istage nje sibonakalisayo ukuthi hayi njengabo Alexander the Great, njengabo Martin Luther the King. Hey ngabala ngingaqedi man baningi. Abo lokuzana abo bani lo ile uzana lo muntu lo wenza ilokuzana iGlobe, Thomas Edison. Subhanallah. Abo Isaac Newton. Bonke labantu laba kunezithombe zabo, kunezithixo zabo ezenziwe. Kodwa awukho nje umlando njengoJesu. MaKristu, hayi anivuleni amehlo bafowethu. Sizonitshela amaqiniso ngoba kumele sinisize ngabafowethu nodadewethu. uJesu wazalelwa eBhayibhelini, wabaleka eBhayibhelini, wazingelwa eBhayibhelini, wakhulela eBhayibhelini, washumayela eBhayibhelini. Yonke lento ayenzile uJesu. Angikhulumi ngoYeshua, ngikhuluma ngoJesu lo namagama amaningi esingawazi ukuthi amagama akhe mangaki ngoba ulimi nolimi olukhona emhlabeni lunegama lakhe. Mawubuza umuntu okhuluma isiLatin uzokutshela ukuthi igama lakhe uLesuas. Hawu ubuza umuntu okhuluma isiGreek uzokutshela ukuthi igama lakhe uLesus. Ubuza umuntu okhuluma isiHebheru uzokutshela ukuthi igama lakhe uYeshua. Ubuza umuntu okhuluma iAramaic uzokutshela ukuthi igama lakhe uIso. Ubuza okhuluma isiArab uzokutshela igama lakhe uIsa. Ubuza umZulu uzokutshela igama lakhe uJesu. Ubuza umXhosa uzokutshela igama lakhe uYesu. Ubuza umSuthu uzokutshela ukuthi igama lakhe kiJiso. Ubuza iBhunu uzokutshela igama lakhe siYesus. Ubuza umlungu uzokutshela igama lakhe Jesus. Kanti kahle igama lakhe ubani? Kodwa mawuhamba umhlaba wonke jikelele ubuza amaMuslims ukuthi ubani umprofeti wokugcina. Every Muslim uzokutshela ukuthi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. iChina lizokutshela ukuthi Muhammad angeke ambize ngesiChina. UmZulu uzokutshela ukuthi Muhammad angeke ambize ngesiZulu. Although singalishintsha igama lakhe silibize ngesiZulu njengoba bekwenzile eBhayibhelini. Singakwenza kodwa asinalo ilungelo ngoba akulona igama lelo alethwa ubani uma wakhe noma umkhulu wakhe uAbdul Muttalib. Akulona igama lakhe lelo. Igama lakhe uMuhammad kuphelela lapho. Manje lo njengoba emhlabeni sina more than how many lokuzana languages angikwazi nokuthi ayingaki. Wonke lawo languages la negama lakhe. Allahu Akbar. Lalela ke ukuthi Allah uthini kini maKristu.
idh qalat almalaikati ya Maryam, ingilozi yafika kuMaria, ingilozi yafika kuMaria yathi, oh Mary, oh Maryam, okay, inna Allah yubashiruki bikalimatin minhu, Allah ukulethele indaba ezimnandi ngezwi elivela kuye. uJesu uYeshua udalwa ngani? Ngezwi elivela ku-Allah. Kun bi yiba ukuthi, njengoba Allah yonke into mayenza uyakhuluma ukuthi ayenzeke. Namanje ingilozi lethe izwi kuMaryam eliphuma ku-Allah. Lelo lizwi lelo u-Allah uthi igama lalo liyoba ubani? Ismuhul Masih Isa ibn Maryam, igama lakhe kuyoba uMesiya. Masih, uMesiya. Ubani? U-Isa, Iso, indodana kaMaria. Uzwe kahle, indodana kabani? KaMaria, hayi kaNkulunkulu. Ngabulalele kahle, indodana kabani? KaMaria. Wajihan fi dunya wal akhirah, uzohlonishwa la emhlabeni nasemhlabeni ozayo nangelanga lokwahlulela. Uzwile? Uzohlonishwa la emhlabeni nangelanga lokwahlulela. Wa minal muqarrabin, uyobe eseduze ka-Allah, uyobe engomunye wabathandwe wezithunywa zika-Allah subhanahu wa ta'ala ezisondelene no-Allah subhanahu wa ta'ala. Yezo Allah uyakutshela uzohlonishwa. Nina uYeshua, nina kwa uJesu loya nimhloniphi, nimkhulumela amanga izinto angazange athi nizenze. Uyanitshela ukuthi yekani ukukhonza uSathane, nina niyaqhubeka. Kwaloyo Jesu loyo abanikhohlise ngaye bathi ukhona, yena loyo Jesu loyo mawufunda incwadi zikaJohane nokaMarko nekaMateyu, uyanitshela ukuthi yekelani ukukhonza uSathane. Ningamkhonzi yena, akazelanga kukhonzwa, akazelanga kudunyiswa, kodwa nina niyaqhubeka niyakwenza. Akuyona inhlonipho le ukudelela amaKristu, akuyona inhlonipho le ukudelela amaRoma, akuyona inhlonipho le ukudelela amaWatchtower, akuyona inhlonipho le ukudelela eManazaretha, akuyona inhlonipho leyo. Kodwa Allah uthini? Wajihan fi dunya wal akhirah, uzohlonishwa uYeshua, uIsa uzohlonishwa emhlabeni nasemazulwini nangelanga lokwahlulelwa, kodwa uzobe futhi engomunye oseduze no-Allah. Uyobe eyisithunywa, engumgcotshwa, engumkhethwa ka-Allah subhanahu wa ta'ala. Allahu akbar. So vulana amehlo ke maKristu, vulana amehlo maNazaretha, vulana amehlo maRoma, vulana amehlo maJuda, vulana amehlo maWatchtower. Ayikho lento leni ikhulumayo, nani niyazi. Sengathi umntala nganivula amehlo, anivula ingqondo. Wa akhiru dawana anilhamdulillahi rabbil alamin.